ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho ngejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasumuthuli umfana ohamba nesithunywa. Iningi lethu sazalele endlaleni abazali belala ematshwaleni abanye besebenza kanzima emobeni becindezelwa ngabelungu ematohweni ukuze silale esidlile sifuke sinamandla manje esikolweni masifika phambili sathatha inqumo ezisidukisayo sahlula ngisho sebesitshela iqiniso sabaphikisa kuthina kwavuka ukuzazi baningi abafethu abalele emgaqweni ngenxa yokuthi bahluleka ukulalela abazali namhlanje impilo imile abaphandi abasebenzi ngikutshela ngabantu abashawa induku zabo kuloko abathakatha ngibafake nginimikelela babukela emakhaya kamala Simneko yami Mbongi ngiyanamukela khona la umcebo mfana gogo YouTube channel uyazi ke sodila ngama testimony mawukuthi vele ushaya uzosonda ngoba sokufaka uzwazi umkhulu ngicela babingelele mina ngumcebo mfana kagogo ungcobo omkhulu mashiya amahle fuze fulela unews iqadi thina safaka umuntu enqini savuka sekhufilanga thina amanye amadoda ebiya ngamahlahla sabiya ngenkomo sengisho mina kunompunyupunyana uphunya bemphethe umafavuka njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazi uthi ithambo lenyoka lihlabela imzonda yahosha imama mta baba ngiyezwa mfethu inkondlo zakho zihamba zambe zibe nala ezithinta khona mfethu ngoba phela ukhumbula ukuthi impilo is not about amakhambi kuphela kuye kube khona la khona impilo mfethu siphinde sibheke ngendlela yempilo yabo kunezinye izinto esizenzayo uthola ukuthi umuntu unokushawa izenzo zakhe njengoba uchazile uthola ukuthi uhamba umuntu athi hayi ngishawe ngesichitho kanti mhlawumbe bengakwazi ukuthi ayilungise ngama decision nawathathayo so abantu kumele sibafundise ngalezo zinto mfethu ukuthi hayi ukuthi yonke into isichitho mntaka uma uyibheke nama-churches wathathayo injalo nje ezinkulu ukuthi nje siqhubeka phambili kancane ne njengomuntu onesithunywa sasemanzini osebenza ngamanzi ngifuna ukuchazeleka la nokubona abantu mebeye emanzini khona la abagqoka amajazi la majazi abagqoka ahlukahluka libomvu limhlophe elinye lingwe yabo leyo majazi la omkhulu khona akuchazayo noma nje umuntu ugqoka nje ijazi ahamba emanzini ayothandazela abantu engizokusho mntaka baba ukuthi yabona if mubukisisa kahle umthandazo umprofeti sangoma igedla inyanga bonke laba bagcina khona bagcina emanzini ngoba mfethu even isho nanomthakathi mfethu uma eyofaka izizwe uzifaka kuphi uzifaka emanzini ingakho uthola ukuthi umuntu uma umthumelele ngezizwe umbone ngathi uyasangana uthola ukuthi lempophomo le achiphe ngayo isiyakhala la ekhanda ezwe ngathi khona izinto ezikhulumana yonke leyo so engingakusho mfethu ukuthi esikhathini esiningi abantu abalaphayo la begcina khona bonke bayagcina emanzini yabo so akusho ukuthi mfethu mhlawumbe ngoba wena unomndawo unomndiki o noma mhlawumbe unezithunywa zasemanzini noma unani bese emva lokho kuba ukuthi ke uwena kuphela obhilonga lapho kunezinyanga ezikwazi ukulapha ngamadamu kunezinyanga ezikwazi ukulapha ngamanzi athuli iziziba nje yabo kunezinyanga ezilapha ngamanzi ahambayo yabo nje kakhulukazi uzofuna into zakho ukuthi zihlezi zihlelekile zihamba uyalapha ngalawo manzi lawo kube khona izinkambo ehlanganisayo kube khona abantu abakwazi ukulapha ngempophomo yabo so kuhlukahlukene mfowethu kuhlukahlukene ngoba ungayihlanganisa izinkambi mhlawumbe endumbeni yakho noma emsamo noma mhlawumbe esigodlweni sakho kodwa ekugcineni mfowethu ukuze abantu bezokwazi ukuhlambululeka kuzoba khona nezinye izinto ozenzayo kumele ekugcineni ufinyelele emanzini bese kuba khona nabanye abakwazi ukulapha ngisho nangomlilo yabo uthola ukuthi umuntu kuney'nkambi azofika azigcobe bese alikeqa umlilo eyaphansi naphezulu kunomuntu okwazi ukuthi mhlawumbe kufakwe irazor noma kufakwe umkhonto agcatshwe ngomkhonto oshisayo bese afakwa umuthi othize kuya ngegaba mfethu ukuthi wena wazi ini ngaleso sikhathi kuya ngokwazi komuntu mfethu njengoba abantu bekwazi ukulapha ngokomoya ngithi futhi nakhona ngithi uyazi ukuthi khona abantu abakwazi ukulapha ngokomoya ungadingi ikhambi kodwa uthola ukuthi kunezinkulumo azozifika zibeke kuyidalwa zakho nakhona kukhulekele yilabo abantu laba othola ukuthi banezithunywa zasemanzini noma banezithunywa zomoya abathandazi mfethu ibona abantu abakwazi ukulapha kanjalo mkhulu ngiyachazeleka kodwa ke ngaphambi kokuthi mhlawumbe silentozele laba ama testimony mkhulu yabo angikhona le episode le engaye ngakubuza mkhulu ukuthi usiphathele njengoba sivala ku December wasuyasho ke uthe usuka ngase ngibona futhi ngathi kholela ikhambo olivusile phela ngibe ngilandelele mkhulu okuyisikhafulo
Kodwa-ke lesi sikhafulo ngathi sinokuhluka kusona isikhafulo sothando uthi isikhafulo semali mhlawumbe mkhulu kafushane nje mangabe usithi nje vaku kancane ukuthi isisebenza kanjani. Inkinga yami yakhe lami ngiye ngibuka abantu iresponse yabo nanezinto abayidemandayo mengikhuluma nabo ku WhatsApp esikhathini esiningi ngibuka ukuthi yini ebaxayisayo yabo njengoba bejabulile abantu abaningi uDecember bakhohliwe ukuthi basazoba nenkinga ngoJanuary ngoba phela abanye uthola bazidla imali recklessly uthola ukuthi umuntu egcineni mase sefika ngoJanuary usethakathiwe yabo so ngicine sengidecide ukuthi yazi ukuthini angivele ngibe umuntu okhipha isikhafulo sokuthi ukhafula umuntu ozokwazi ukuthi akunikeze imali it's either ubaba wengane yakho it's either isihlobo sakho it's either iboss yakho it's either ubani kodwa kule likhambi leli ilona khambi elokuqala engilikhipha la ukwazi ukuthi umemeze igama lomuntu ngoba asibulali la usuke kuyinto osuke uqondene nayo bese uyamkhafula ukuthi wena akasibani ngifuna ukuthi kube nje kanje unikeze imali yami imali ke ube kanje yabo but ngisazowakhipha nje ama instructions akhona ngoba nakhona kunemgomo nembandiko yakhona mntaka baba yeah so ezinye izinto engizozikhipha lezo and futhi esikhathini esiningi ke mina ke ngiqala lento babe ngithatha kancane abantu yabo manje akusameli ukuthi ngize ngibe umuntu oziprovayo mhlawumbe kanjani sengumuntu ozijabulelayo uzenzela noma kanjani kodwa ekugcineni ngiyazi ukuthi khona abantu abazofika kumina bazofona bathi semkhulu ngilibonile ikhambi lakho lenza u A no B no C kuya ngokuthi ukholelwa kanjani ubona mina mntaka baba. Kodwa mkhulu njengoba usho nje ukuthi wena usekwizinga lokuthi uyikhukhumeze sidedela nje abantu bayikhulumele asivele nje sihlale phezulu kwabo mkhulu sivele sibadedele kuyimanje sibeze ukuthi bathini shuze senze lento yama testimony sihlale phezulu kwama testimony. Mina nginankinga mntaka baba ngoba njengoba ngisho ukuthi yonke into esiyenza la ekhaya siyenza ngokweqiniso abantu abalithole njengoba liyilona nje engathi iyajama ke le phone. Okay, it's ngibo traffic. Shuze kahle kuzomela ukuthi uthole olunye ucingo mfowethu. Kahle. Si transfer abantu ngala ngoba sebabaningi kakhulu. Okay, so sibhekisa kanje. Yebo. Siyafuna. Ungitshele ukuthi ngathi yastart. Isastakile vele. Iyanazo kuyamove. Isiyamove kancane. Ungangena noma ikuphi. Noma ikuphi la. Uzame futhi. Phakathi inside. Otsimuzwe ngiyacabanga ukuthi umuntu wesifazane lo. Simuze siphetheleni. Ngathi akanalo idatha yazi. Ngathi calling. Njengoba enganalo idatha mfowethu osivele simshaya ngedirect call siza ukuthi usiphatheleni ngoba kubalekile ukuthi abantu bayikhulumele ukuthi basizakale kanjani. Shokuqala. Thokoza. Hello. Thokoza Gogo right? Yaphila kunjani? Ngi-right Gogo ngi-right. Yazi la phela Gogo ngiyabona ukuthi uke wangineza testimony. Manje wena salukazi bengifuna nje wena Gogo ukuthi ukhulume ngoba sishutha lento yethu ka YouTube. Usho ukuthi wasizakala kanjani and kukuhambela kanjani njengamanje. And futhi ke i-testimony yakhe ithini? Hayi mkhulu anginokhoka kuthika ngiqamba amanga hayi into zakho ndiyavuma kakhulu hayi unzima namkhulu ubudala I think lapha kuwe odd day 5 4 or 5 yeah but nje kusaqala angisakhumbuli mani lapha emzukwini kodwa lapha kusuka khona ngiyazihambela ndisayikhathi ndihambe nje etown yabo yothenga ndingene eCheckers yeah hayi ndiye eCheckers lapho nandiphethe imali engango-200 or so imali engu-cash hayi ndingene ndithukuthele umntanami izinto nje xa ndingene eCheckers ndiqala hayi ikhawuthi ukubone like ufuna ukuthenga but ufuna ukuthenga ndithi hayi andithathanga troli mos ndithi hayi khathi ndithathe itroli like ndiyabona mos itroli ndithathe itroli bengibona itroli lapha eca kwami egcweleyo like enemilk i-case like 2 cases emilk inazo ne-Jacob uyayibona mos iJacob and you know how much iyadura yeah
kukhona zona ndithi ayikhathi ngithele lesona ngifake kuinto zami ndihambe ngesibindi ngiyobhatala andizele usizo lo ungibhatalisayo bendirashile that-day because someone ndamtshela ukuthi azondithatha like andithathe i-parking cause ndandifuna ukugoduka early naye abesenike mfonela oko ndithi sokubhatele emosezizini ndike nayi ngangazibhatalele athi sure usibhatala ndike mnazi qala andilate andiba nokuthi sesikhawulezise like ndifuna ukubhatala ndimnike i-smart card ndibhatale ezanto nazisengayo not ndizithengileyo kokuzenza close to 100 rand I don't know but yayimali maybe zangifike nga-100 rand I don't know but ndaphuma ngitsho wena mkhulu ndaphuma like ndiphuma ndirashile mos uyabona go urashile ngathi kule kubhasi ndaphuma ndirashile Bangonyo, akakho kwamntu nditopha ndithena mkhulu in my mind akho ndithi hayi like I can't just I ndithathe izinto ndizibhatala ndaphuma ndahamba endirelaxile akho ndithi lo mntu benzani ndaphuma umoto yabine phaa and naye uvale i-parking because wayemisile most for us to go and then xa ndifika sesizifake i-parking I mean ndizifake emotweni izinto ndizithengileyo ndize ndibasela yo hayi andiyazi usekele but no that's still right because like abazange bandithethisa okanye bandikhulumisa but no why wathi ndithi hayi and for that netisheka so receive great guys nasokolela hayi wena gogoshuzi kahle wena wafikelwe ingilozi egangile kodwa enza izinto ezinhle yabo kodwa ethanda ukuba nokuganga eceleni kodwa phela ekugcineni nasalukwazi kwakuyikona ukuthi wawugeze kahle kwakuyinhlanhla ndada ngiyavuma umkhulu lapha ndabhalela isimo lendibazileya cause sengandisize that day nathi hayi but ngizakubhalela lena soze yabo bekhona hayi benezele-ke umntu like bendikhangela ngakho umsebenzi bungilo abambe yedwa yabo ndibambe yedwa siza ngoma-2 months ndiphelele umsebenzi ndingazi nambo ezibhekaleni yabo ndifakile so ndabona hayi yabona ngoku sekukhulu okuzayo kwangoku ndithetha nawe mkhulu ngo-3 o'clock ndiya-interview wena kungathi unama-testimony amaningi salukazi yazi Juzi wena kahle wena gogo kahle uzowathatha wonke lamandla enginawo uyowasebenzisa ngako wena kaloku kufuneka uzofulele konke kuwe makuzeku hayi gogo ngiyajabula salukazi ukuthi ungitshela indaba ezimnandi kanje ngoba i-aim yami vele ekugcineni gogo ukuthi abantu bakwazi ukusizakala abantu bakwazi ukuthi badlondlobale baye phezulu yabo so engizokusho nje gogo ukuthi qhubeke njalo gogo ubusiseke inkosi ngathi ngahlezi nawo hayi ngiyabulela kakhulu kwami nasengingase bekuthiwa ufutshane kwanami because mina ngihlala lapha eSwazwa no-Cape Town eHermanus ingase bekuthiwa ndifutshane like awukho seJoburg bendizoza every day hayi gogo ngiyajabula ukuza lawo mazi gogo inkosi ngathi ngakubusisa njalo gogo thokoza hayi mfowethu asingabusa waste isikhathi mfowethu asivele sihlale phezulu komunye mntaka baba ngoba sokulate mfowethu sokulate kakhulu yabo ngendlela esesijwayele ngayo lento asisajabula nanokujabula yazi mkhulu umuntu sinezi testimony isigcine sibe inom kodwa ama testimony amnandi mfowethu amnandi yabona mfowethu phela lento sesenze 2 years wonke mfowethu njalo silike sifaka ama testimony so mfethu uzongitshela ke mntaka baba ukuthi senza kanjani ke manje noma ikuphi la ungene futhi la nazo ke mntaka baba ayothi sizwe lokuthi usiphatheleni ke mfethu yini abantu benganawo amadatha konke siyahamba mfethu azi iyangixaka nje leyo nto leyo angazi noma mhlambe mhlambe ababhonisanga bonke abantu amadata noma mhlambe inkamba bayisebenzisa bonke ngoba phela ufuna ngabe wonke umuntu ubhonasile mntaka baba awu nazo thokoza gogo kunjani ngi-right salukazi unu-right ngiyabona la gogo usinikeza i-testimony manje sishutha lento yethu ka-YouTube gogo
besifuna nje ukuthi usinabele usitshele ukuthi wathenga liphi ikhambi kukuhambela kanjani and futhi nakhona ke yini eyenzakalile kuwena. No, mkhulu ngithengile le product yese 1 November ne what's the is bungwe and what inkomo. Yeah. And nesi Umbuyisa nkomo. Yeah. Wawubuyisa nawe ngempela. Yeah, ngithenge Saturday ngiyakhumbula usikhiphe Saturday and then I went to your workshop ne. Daya, but at the same time ngasebenzisa. And then Monday ngathola i-call ne. Okay. From this other company that and then I was not really working with it. It was part of our company. Called me ukuthi badinga safety officer and its agent. They don't mind paying bangenze certificate ne. Umsebenzi ungatholakali kanje gogo bena uyatotoswa. Monday bangitshela futhi ukuthi Monday usiyadinga ePretoria. I don't know if we will send you money to go to certificate ne. And then while I'm waiting for the certificate to come out ne, the same week ngathola call futhi uthi ngiyadingakala ba ye-preach la eSandton City ukuthi it's agent bangidinga ngomso like currently ngi-up ngisemsebenzini ngoku. Hey gogo ke mina ngazi lezi inkambi nami sakumele ngiyisebenzise kakhulu ngoba phela nami nginezami bese ngidayisa lezi zeni. Hayi ke sengizoqala manje ngivashele zona ke lezi nani nisebenzisa ngoba nihlezi nendaba ezimnandi impela kumina yazi. Not me only nenganika umngani wami ne apparently. Haw usuyinyanga futhi bezwaloko gogo. Yeah. She was trying to get into university. Yeah. Ngoku uthole ama-3 offers from different universities. Umkhulu ufaka 32,000. Mina ngiyathakatha gogo imali asiyithakathe. Athi ayikho into apho ngihamba khona abangani bethu abanye bambuza ukuthi ugeza ngani ntombi. Sebenomonaka ubagadeke labo bangani gogo bakushaya ngesichitho. Ungathi umuntu mekubona ukuthi ngathi wenza kahle le kubuza ukuthi ugeza ngani nani. Uzokucindezela hlehla kwabantu abakanjani kodwa ngisho ukuthi phela abangani ba wrong kodwa phela uvula amehlo gogo yeah. Because nami umngani wami ubeyakhompile ukuthi since unginika lezi mangihamba nabantu bayangidinekela ukuthi amadoda afuna mina phela banika mina. Phela gogo ngifake intando mina ngithi uyangibona nawe ukuthi mina ngithakatha ngayiphi indlela. Ngithakatha ngaka right. I-relationship yami ne only thing ithatha ngomshado ngoku. Yeah. That's the only thing ithatha ngayo. Sengithetha ngomshado nje wena gogo. Dlisa lento gogo le ikhiphe yonke imali man. Hey. Ngomshado nemali cha that's the only thing ithatha ngayo akayali this day. Faka idliso la ngaphansi lento kube yakho wedwa gogo. Hey sokulate manje gogo. Hey. Kulate kakhulu akekho umuntu ongakhuluma ngomshado kuwena akhalisele ngentenhle bese kuyathulakala kanjalo hlala phezukwayo salukazi. Ejamba phela ngithi I'm excited over the work kanje bangifuna le Friday and yangishaya ngimedizi. Ngiyakuzwa gogo ngendlela okhuluma ngayo gogo ukuthi hayi wena ujabulile kuwena nje wena gogo shuthi kahle ngikulethelile injabulo but engizokusho wena gogo ukuthi mina angisoze ngaziphakamisa wena salukazi. Inkambi ngesinye isikhathi mengisuke ngikunikeza zona kusuke kuyidalwa zakho ezisebenza phezulu kwalezo inkambi noNkulunkulu. Mina nje ngibeke eceleni nje ngaletho uNkulunkulu ukuthi ngikutshengise indlela yokuthi uputshe bese ngemva lapho bese kuba wena ozenzela yonke into nezidalwa zakho. Into zami zaseva ngithi yazi mina since I've ever started using your product I don't run off of money. So this one le isemsebenzisa ngimedizi. Mina njengoba ngiyibroke kanje ngithathelwa ngeyipesheli o250 akunamanje nje ubungibona nje gogo. Bese kunjalo ngithi into ze250 senza zibe nje. Abangayi ipi profit engiyitholayo ke mina ngo250 uyicabanje ke. Bese thatha nomngane ngithi yazi ungani wami stamisi be right yazi even isingamu. Uzu recruit gogo nezongiroba. Hey. 1 minute remaining. Thina West athi hayi refile umkhulu yena nganthunjani ngithi why uthatha nabantu I've never seen something like this in Pretoria. And imagine umuntu ngani ne? Hayi mina nginjalo ke gogo inika empilweni uNkulunkulu nami khona la ngibusisa khona mengipha nina yabo. Fike gogo uphathe nje uphathe iLamborghini mina ipresent yami inkulu. Ngiyadlala salukazi. Sekuze wakhuluma nanomlungu la gogo ungathuki mase kuphele icall yezo. Okay.
okay. Hayi ngibonge kakhulu gogo for ukuthi nginezi testimony yakhe iyangibusisa ngaphakathi enhlizweni. Nami yangibusi like every time ngithi ngiyathula ngithi angikhoni there's something else into zakhe ngi-7 maybe 2 weeks after that there's something ayazi. So this time it was worse. 1 day 2 days phelile. Hayi gogo ayikhosi kubusisa ube nosuku oluhle salukazi yazi. Mnandi baba. Thokoza gogo thokoza. Your airtime is Wavele waqondana mfethu yonke into yale ntombazane ihamba kahle. Qondile ugeza kahle. Mfethu hayi asivele sinathi sivale mfethu ingazi izibhore nale channel yethu mntaka baba. Kodwa sivale ngokuthi ke mkhulu sikhumbuze phela lo oqala ukusibona na ufuna ukuqondisa into zakho kuthi Oh so la ngitholakala khona bakwethu ke ngitholakala eSoweto eOrlando eMadam Teresa ngaphakathi eBaramoli kune laundry yona yodwa nje laundry ngaphakathi ke kube nesigodlo ngitholakala Friday Saturday and Sunday ngama Sundays ngibuye ngisa abantu emanzini kodwa Friday Saturday and Sunday sike sibe nebhavu njengomuntu oyigedla ngiye ngithi mina ke angihloli bokho khona amakhehla ngaza amakhambi njengoba nizwela nje nibona abantu bejabulisa amakhamba ami wena nje ufika nenkinga yakho uma uqeda ufika nenkinga yakho bese ngiyakuqondanisela ke imithi ezokwazi ukuthi idile nalezo inkinga and then bese emva lapho ke sibe futhi nezipesheli izipesheli ke zala ekhaya ke besijwayele ukwenza ama delivery so njengamanje sawenza imula eJohannesburg uyafika qathatha ukwazi ukuhlangabezana nami ubungibone ngenzeka futhi nakhona ngikucabe mahala uma uzocollecta iproduct yakho uma ukuthi uhlala ngaphandle kwaseJohannesburg into ozoyenza ke uzobe usungifakela imali yakaPep ngaphezulu which is u60 or 110 bese ke emva lokho siyakwazi ukuthi sikukhoriyele ke bese uyazithola inkambi zakho angazi noma mhlawumbe baba khona la ngibuye ngathi ukuphambuka ngakhona yeah kusuka uphambuka ngamkhulu khohle kwasho phela ukuthi khona nebhavu ngama weekend ibhavu liyaba khona ngeweekend ke niphinde nimlandeleke umfowethu ke lana ke have ishaya lezi inkondlo uyishaya lezi inkondlo lezi mfethu uzuza ukuthi cha ngathi usekhuluma ngami ke manje kube ngathi angithi ayihamba ke mfethu ngoba manje ngathi usuqondise kumina hayi kodwa mfethu ayinjalo like ke ni-share and subscribe sihlangane ukuzayo thokoza ngintshele ngomfana kagogo umhlobo ocela ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe